Usakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokusethene izinto, amavasha abahlosile, bathi usokhuluza ugogo bewe. Siyakhuleka kunina abakhulu, hayi khona abogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kanjaba. Hayi khona yasuke yahlala, impungu sihlebelela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala, sekukhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga. Impungu ngayishikelela phansi. Nina bodlungwane kaNdaba, udlungwane lombelebele olwadlunga emanxulumeni kwaze kwasa amanxulume esibekelana. Nina bakanodume ehlezi kaMenzi ngimpunga yesinda ake ngikhuleke umhlaba wonke. Nasendaweni zonke la khamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Uma kuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa. Umshana wako Fuze Fule lo mashiya amahlangatha azoshumayela. Ingwe ehamba namabhubesi. Untombi ziyamncumela unsizwa ziyamkhomba isilwane esincane esaphuma ehlathini ekuseni ngovisa vuthula ngoba sigcwele amabethe. Ngikhona elikholwa ngenhliziyo engalibhadla kancane esontweni ugxamgxama umsathe enkankane lakha lathi ngihamba lithese lo sithe lathi ngahamba. Ayangaqhubeki Hayi manje lesikhathi kanti niyaphila kodwa. Hayi siyaphila siyathokoza. Phela babuhlanzi inkinga yami ukuthi ngihamba namanye amakhehla. Iwona la wathanda ukuthi ngiwathakazela ngwabongela ukuthi kwaphakamisa wayibona le nto ukuze athi ukuphakama kancane balekile ngaxolisa nakubona ababukeli bempunga yesintu ngathi ayibonga ngixolela ngeke ngingazibongeli manje hayi nama wathi ngibizwa baba mkhulu mayenza kanje uzomqhatha namathongo bathi uthulelile kanti akunjalo hayi banjwa ngithi ngikhuleka kakhulu nami ngiyakhuleka bonhlanzi umuntu ngomathabuzolo odonso nyathikazi onhliziyo sokhabuzela omzazelo gwaqagwaqa phumetheni ombulabo onhliziyo ezimashumshu hayi amakhehla lo awu madoda ngiyathi kuyaweza ayaphakama fanele sibabize bona baphethe impilo yethu lawo makhehla makhulu hayi makhulu makhulu bonhlanzi lawo makhehla futhi funa siwahloniphe ngoba emhlabeni nasezulwini makhulu kunjalo babunhlanzi akufanele lokho sikuphike yabona babunhlanzi ngelinye ilanga akafika lamakhehla kwaShembe efika kithi komalume kofuze ngizokwenza umsebenzi babunhlanzi ngiugeja afika azongilungisa ehamba nalo lelo khehla makhulu kakhulu lamakhehla lawa akwaShembe ingako sihamba siye kobhuqa babunhlanzi kodwa ke mina ngiye ngithi mina uShembe uNkulunkulu mina babunhlanzi yebo mina ngisho njalo angifuni ukukhulumela abanye abantu babunhlanzi namhlanje ngikubizele indaba enkulu ngimpunga yesintu mina babunhlanzi lo msebenzi engikwenzayo ngingasho ngithi okaShembe kodwa abantu abaningi ngeke bakuqonde lokho uma ngithi lo msebenzi engikwenza okaShembe yazi ngoba lo nhlanzi kwesinye isikhathi bake bangizwe ngikhuluma ngezinto bona bazazi ukuthi akuzona bese mina ngibafundise ngazo ukuthi lento hayi ukuthi akuyona ngizokwenza isibonelo ngotshwala babunhlanzi unomuntu babunhlanzi wazi ukuthi uma usuyiNazaretha utshwala kufanele ukugaya kodwa mina mangifika ngikhuluma nabantu ngenza umsebenzi kaShembe ngiyakwazi umuntu kumfundisa ukuthi ukuba yiNazaretha akusho ukuthi fika kini ushintshe umthetho uthi utshwala usabugaya kodwa yithi uma usuyiNazaretha ubeke phambili inhlonipho ngoba ubuNazaretha buyinhlonipho futhi ubuNazaretha mbanje umncike kakhulu emathongweni kunjalo awukwazi mbanje ukugaba uvula uthi ngoba naku usuyiNazaretha uyinkosana or uyinhla isuthi bese wena ufuna ukulawula ekhaya inhlonipho nje siyami sakhulu la ekhaya okumsamo wakini ukulandele ngendlela yakini futhi noma ufuna ukuphuma khona uphume ngesisoka mbanje ungathi ngoba mina sengiyiNazaretha sengizothi la ekhaya sekuzoziwa mina ngoba kakhulukazi abafowethu inhla isuthi iba nakho lokho inayo ukuthi ngoba manje nangu umuntu oseyiNazaretha la ekhaya bakholwa sefuna ubalawula bese ufuna ukubaphendula kube ngathi manje imfundiso kaShembe yabona kanti akuyona imfundiso kaShembe yinto yena afika wayithatha waseyibona ngoba yiNazaretha ngathi yena ngoba manje sengcono kakhulu nabo bonke abantu kanti hayi ngoba njalo Shembe wonke umuntu ekhaya kuyahlonishwa mbanje kakhulu moyo nazo into ihambisa phambili
nalabo uThotho namanje umakoti wakhe uyiNazaretha ubaba kalona iNazaretha uzathi ushembe menzele ubaba wakhe umkhona wakhe itiye uqede umlethe umenzele ukudla ngesabatha bese uyahamba esontweni wena kodwa ukudla udlushisa yabo inhlonipho la eMnazaretheni yonke ebalekile futhi ekuyona sengathi siyayishiya manje sifuna manje ngathi ke ngoba nakho phela sisebenza kahle manje ilento yokusebenza le angazi kuyenze ukuthi kubantu nemali kuyenze kubantu inhlonipho ingabibili imali yabasusi kanti akusi imali yakho manje imali yamathongo ufuna ukuthi uqonde lokho manje isecond le mali ngabe ingasekho abaningazi base beyithathile azi ukuthi uphathisiwe le mali kodwa nje uphathela ukuthi ukuphethe le mali kodwa ungaphumi kuphi enhloniphweni yabona uma abantu abadala bekuphila imali ihamba uma ushembe kuphila imali ngoba ubunhlanzi abantu abadala bayamupha umuntu imali noshembe futhi uyamupha umuntu imali ukhona umuntu babunhlanzi othola ukuthi ithongo lakhe livalekile ngempela bese avela athi ushembe ngizokunika ngoba ithongo lakhe alikwazi ukumenzela manje kunabantu babunhlanzi othola ukuthi kubo ngoba nakena unemali akasalawuleki manje usefuna ukuphatha abantu bako ngokunemali ngisho khona emabandleni igcina yenzeka lento uthola ukuthi umuntu omisiwe ngaphambili agcine manje ezithola edonsa inyawo ngesizathu sokuthi ucindezelwa abantu abanemali abagibela imoto ezinkulu azahluleke ngisho ukushaya umthetho hayi manje legama likhuluma likhulu kakhulu siyakhuza kakhulu nje kakhulukazi inhlayisuthi le ngathi ingconyana isebenza kahle siyabonga abafowethu nisebenza kahle ushembe unibusisile nayithola izinto kodwa abangalahlelwa inhlonipho yebo abahlonipha abashumayeli babo abahlonipha abakhokheli babo abahlonipha abafundisi babo nabavangeli babo ngoba khona abantu ababashumeli ngempela manje abangathathi intweni kunjalo abantu lephu manje umbonto umshumeli unosizi ibone ngabe labo benze njani wena manje ngabe balekelela bona abashumayeli akathi umshumayeli nali ishethe kuthengele lona abe siyamhlonipha ngoba ubaba kuyena emhlabeni nasezulwini uyena othwele izinkinga zakhe manje inhlonipho manje siyacela ukuthi kakhulukazi inhlayisuthi engathi isebenza kahle ehamba ngezimoto ezinkulu noma nathi singenalutho kodwa siyacela inhlonipho ingabapheleli ngoba iyona ukhiwa leli bakhe mhlawumbe bawunhlanzi ngoba inhloso enkulu masikhuluma ngezihloko ezifuze lezi sisuke singakhulumi nalabo othola ukuthi vele siba amaNazaretha kodwa sisuke sifuna ukuchushisa labo abasuke besazoba amaNazaretha ngiyafisa babunhlanzi ukuthi mhlawumbe sibachathazele naloko khona vele seyiNazaretha nasimchathazele ngoba mhlawumbe akazi ukuthi ukubaleka komgcotshwa kuyinto engakanani ukuthi umgcotshwa uyini ukuze athi umefika kwaShembe angathi umekhuluma nomshumayeli mhlambe ezwe umshumayeli mhlambe kukhona eminyathele ngephutha avela amphendule nje isinomi kanjani akubalekile ukuthi sibafundise ukuthi abagcotshwa babantu ababaleke kangakanani manje ukhuluma igama elikhulu ngizoyiqala esikoleni yabona uma umntwana esikoleni ufunda unothisha noma ngiqale kumzali munomzali nobaba wakhe ekhaya kubaleka kakhulu ngoba ubaba wakhe ekhaya uyafana noNkulunkulu wakho uhloniphe ekhaya iqala ekhaya uze inyuke embanje ifikele esikoleni uthisha wakho ukalele uthisha wakho uyafana nomzali wakho uze ufike esontweni umgcotshwa ubaba wakho kamoya ufuna ukuthi ungize kahle angithi uneyinkinga lapha ekhaya azilungiseki usunekhaya manje lani likamoya eliyisonto ikhaya lomphefumulo wakho ubaba wakho kamoya uyena umuntu omune inkinga eziqondene namathonga noma iqondene nabantu bakini abangasekho noma iqondene nje nawe zomsamo ezinye uyakwazi ukuthi ukhulume nayo nixazulule akululeke uyena kahle hle ophethe nje impilo yakho ngokamoya manje ubaba kuwena engangukuthi manje kube kuthiwa nje sikhuluma ngokomgomo ngabe sithi ugobela wakho angithi ayibona ngoba uzokufundisa manje ugobela umuntu ofundisayo manje intwaso yakho yonke ukuthi uhamba kanje mntanami hamba kanje mntana noma ufika nephupho uzayamshumayela noma manje ke ngeke uzuhamba uwakhuluma amaphupho kunamaphupho ufuna wagodle wena njengomuntu ngoba uzothola umshumeli uzoxwaya naye athi into nje angiyazi kodwa kulamaphupho uzothi mawabona ebusuku mhlawumbe ubona into kaShembe thile siyakwazi ukuya umkhokheli noma uya kumshumeli wakho umshumeli ngikupha ukuthi nokuthi njengoba umuntu obabakho amoya sezokutshela athi mntana menza kanje wenze kanje nithi ayibona lo ukubaleka kwedlula yonke into ngoba uma usuneyinkinga kahle hlezi kamoya uyakuyela ubaba njengoba kunobaba ekhaya wenyama okuzalayo uNkulunkulu wakho nasesontweni ubaba wakho manje kumele umhloniphe
kumele futhi umkhungu umshumayeli ngoba akuyena qobo lwakhe enyameni kunento ekuyena kamoya ekuthiwa ubizo ewugcobo kuyena ugcobo lukuyena kumele ukuthi uhlala umshumeli wakho uma ufuna imoyeni kube khona ukuxhumana phakathi kwakho naye uhlala umuphi into eyisipho mbanjwa yokumkhunga ukuthi le moya ekuyena noma lo mshumeli kuyena kamoya akwazi ukuthi naye akulekelele izinkingeni zakho uzokulekelela ngokamoya ngoba wena usuke ithonga lakho libona ukuthi ngeke ukwazi ukuthi ulungise lezi zinto uwedwa uyamdinga umuntu omshumayeli ngoba babunhlanzi lento yobizo nogcobo into ejulile kakhulu babunhlanzi kakhulu uzothola ukuthi mhlambe lo muntu lona omshumayeli umuntu ongathatha entweni kodwa ubizo unalo nogcobo unalo baningi kakhulu yingakho kubalekile babunhlanzi ukuthi ngoba abantu abaningi kuwe ukuthi makuthiwa umshumayeli lo bese amkale ukuthi sibafundise ukuthi lo muntu lo uyefana nehlo likashembe yebo uma uzocwasa yena noma uma ungezumhlonipha kusho ukuthi awusahloniphanga ushembe bafowethu nodadewethu kunina enisazoya kwaShembe nalabo abakhona kwaShembe kubalekile bafowethu ukuthi labantu ekuthiwa bagcotshwe sibanikeze indawo yabo ngoba ababantu abafana namehlo kaShembe njengoba umhlaba ungako namathempeli ibona abashumayeli abawaphethe amathempeli nabo abashumayeli imbandla asikubalule imbandla nabo abashumayeli bangabhozobeli abantu abababhekile ngoba abantu abashembe futhi abantu abanamathunga ngoba nabo abashumayeli kwesikhathi bathatha abantu ngendluzulu azi ukuthi umuntu njobe eze la kuwena umshumayeli akahambi yedwa uhamba nemindeni yakubo ngalesikhathi umhlukumeze wena ngalesikhathi umfumndeni akuba uyadumala noShembe lo wamlanda emlanda ejele noma emlanda esibhedlela noma emlanda egula la amlanda khona uShembe eyishumayezela noShembe ungekho namshumayeli uyadumala ngoba uyakubona ngokukamoya nabashumayeli abafunda ukuthi abantu bathobe kubantu babahlonipha abantu hayi ukuthi abantu mbandla babe nendluzula kubantu ngoba leyo nto iyalimaza ibandla mbandla gcina umuntu osephelele ukukholwa ngokuthi umuntu obekiwe ubaba akakwazi ukuxhumana nebandla noma nabantu ababhekile kubalekile mbanje ukuthi uma umuntu omgcotshwa ube ukhaphethe abantu basoleko nenyawo uzothe asibeke nje manje uyabona bobunhlanzi ingakho lemfanekiso eqoshiwe siyenzayo ngiyibona ibalekile ngoba babunhlanzi kubhlungu ukuthi kuqhamuka umuntu wesifazane ethunywa abantu abadala bakubo bamnika umyalezo wokuthi akaye kwaShembe bangamtshela ukuthi kwaShembe kuhanjwa kanjani mhlambe lo muntu abekho abantu asondelene nabo abazi inqubo mgomo yakwaShembe wayezwa lo avela ahambe egqoka iblue usiyafika lapha uyajika wayibona lo ahambe ayi laphana ugqoke uveza amadolo sebeyamtshile uyabona lo kodwa njengoba kukhona uhlelo olufana nalolu kwimpunga yesintu labantu befundiswa khona abangewona ama-Nazaretha sibatshela ukuthi uma kwenzeka okhokho bakho bekuthuma kwaShembe kufanele ukuthi wena uhambe kanje nakanje nakanje njengoba sisho sithi kukhona abantu ekuthiwa bagcotshwa abadinga ukuthi ubahloniphe wabeka ukuthi nabo bagcotshwa futhi kubalekile ukuthi abantu babahloniphe ngesizathu sokuthi nabasuke bethunywe imindeni yabo hayi babunhlanzi singawageqa amagula asiyiphethe le mbenge singaze siyona babekudinga abantu inhlanzi iziwasho uma bezifuna basithola kanjani angazi kusabaluleka ithi number ngicabanga banami bengenayo inamba ngaphinde ngiyisho inamba yami no hayi mbukelo impunga yesintu lo ibonayo evela escreenini sakho iyona kababunhlanzi mthinte kuyona uma ukuthi kukhona imikhiqizo eyifunayo imikhiqizo emoya abantu abadala uyakwazi ukuthi uyithole iziwasho zothando uzikiline ukuze nothandiweyo wakho nihlale nihoshelana isichitho njalo njalo miningi kakhulu amaparish edliso ngoba abantu abaningi bayenqena into ephuzwayo kodwa wakwazi babunhlanzi ukuthi adidiyele iparish ozothi uma ulidla bese lifike libulala idliso khona umuntu ukothola ukuthi endaweni asebenza kuyona akabethembi mhlamba abantu asebenzisana nabo wake wabekelwa kukhona ke nje into eyispray ovela uyifuthe nje phezulu kwetafula bese uyasula ixoshe yonke imimoya mningi kakhulu imikhiqizo balulile necoffee eliphuzwayo ukwazi ukuthi uliphuze nje njenganetiye yonke lo mkhiqizo uyakwazi ukuyithola ngokushayela zona inombolo lezi ozibonayo zivela escreen sakho siyacela ukuthi niwuthathe umfanekiso oqoshe nudlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu bese sithi nje impunga hayi wethongo nami
la